lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. HQ Secretary General has decided that he will put the conference in abeyance until matters before the courts are concluded. Unobhala jikelele we-ANC ufikile eMbalula ukhipha umyalelo ukuthi kuhoxiswe ingqungquthela yokuqoka ubuholi beqembu e-Eastern Cape njengoba usazoqhubeka nokuba seyithebeni zenkantolo umbango omayelana nokuqala kwayo. The number of municipalities across the country that are now under administration is growing. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ukhuthaze uhulumeni wesifundazwe iFree State ngokuthi kuzofanele welekelele ukusimamiswa komasipala abadonsa kanzima njengoba eqhubekile nohlelo lokuhambela izifundazwe namhlanje. It remains an issue which brings us uncertainty, especially for people of the province of KwaZulu-Natal. Undunankulu KwaZulu-Natal uThamiintulu usezwakalisa ukukhathazeka ngokungabibikho kwencazelo eqondile mayelana nokuvuselelwa kwenkontileka yomkhuzi wamaphoyisa kulesa sifundazwe uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Last showing for South Africa was the 2-1 loss to Cameroon to the Africa Cup of Nations. That's the only game. Njengamanje bafana ikatulisana nePanama emidlalweni wokungcweka enkundleni Moses Mabhida eThekwini kusihlwa nje njengoba ilungiselela ukubamba iqhaza emqhudelanweni wendebe yomhlaba. Nabebhongamisile kandaba nelawo malandela elibhonge lingawuvulanga umlomo kodwa laziwa ezinye igodlo kwagijima inkantolo nabameli libumbene lomkhothi ihora ngihlale kuzona ithonto mbukeli nazi indaba. Unobhala jikelele we-ANC ufikile eMbalula ukhipha umyalelo ukuthi kuhoxiswe ingqungquthela yokuqoka ubuholi beqembu e-Eastern Cape njengoba usazoqhubeka nokuba seyithebeni zenkantolo umbango omayelana nokuqala kwayo le ngqungquthela. Njengamanje embukela ke sixhumane nentatheli esimkantshubomvu yezokubusa kwezwe la e-SABC usamukelo wakwaMaseko ule kuGompo khona e-Eastern Cape. Maseko asikubingelele sikwamukele eindabeni zakusihlwa sibonile amalungu eqembu e-ANC asagcwele lapho sicela usichazele ukuthi kwenzekani njengamanje lapho. Mnumzana uCalvin njengamanje emva ukuthi unobhala jikelele we-ANC ufikile eMbalula ekhiphelwa umyalezo ekuhoxisa okwesikhashana ukuqala kwale ngqungquthela njengoba udaba layo liseseyithebeni zasenkantolo yalana kwidolobha la kuGompo uthi lokho kutshengisa ukuthi ANC uyayihlonipha izinkantolo zaseNingizimu Afrika abenzi umathanda njengoba ithe inkantolo akume kancane ukuqala kwale ngqungquthela ngaphambi kokuthi inkantolo igqibezele noma iqede isicelo salaba abafina ukumisa le ngqungquthela ngenxa yokuthi ayilandelanga yonke imigudu yokuphatha kwe-ANC nokwangamela imihlangano yamagatsha ye-ANC yokukhethwa izithunywa ezizoya kwingqungquthela le ekumele ihlale yalana esifundazweni sase-Eastern Cape naliphinde futhi ikhethe ubuholi besifundazwe okwesikhashana nje lo ncwadi isakhishwe uyena-ke unobhala jikelele we-ANC ufikele eMbalula ngaphambi kokuthi inkantolo ithathe isinqumo ukuthi ayikume kancane ukuqhubeka kwale ngqungquthela phecelezi ngesingisi bathi i-interim order emisa yona le ngqungquthela ukuthi ingaqali okwesikhashana ngaphambi kokuthi inkantolo izigculise ngawo icala namaphepha azolethwa yiyona i-ANC nalaba abacela ukuthi le ngqungquthela ingaqhubeki. Lesekhaya njengentatheli esimkantshubomvu ukuthi laba abathi le ngqungquthela ingaqhubeki bakhala ngani? Bakhala ngokuthi i-ANC ayizange ilandele imigudu yayo kakhulukazi yokwangamela imihlangano yamagatsha ezokhetha izithunywa ezizoya engqungqutheleni yayo i-ANC kakhulukazi njengoba ubheka isifunda sase-Sarah Baartman asizange sihlale ingqungquthela yesifunda eyamiswe unobhala jikelele we-ANC uphinde ukhumbule nencwadi kade ibhalwe unobhala wesifundazwe uLulama Ngcuka Ithobi eyibhalela i-top 7 yayo i-ANC abaholi abaphezulu bayo i-ANC ikhale ngokuthi kunemigudu eminingi ye-ANC engekelandelwanga ngendlela ekutshengisa ukuthi kade kukhona lobukhonyovu ekutshontsheni amagatsha e-ANC ukuze azoba nezithunywa ezithile ezizoza kule ngqungquthela ngoba kubonakala ngathi umncintiswane phakathi kwakhe uOscar Mabuyane kanye noLulama Ngcuka Ithobi udla lubi kulesi sifundazwe njengoba
abantu abaningi babonakala ngathi bafuna yena uMabuyane ukuthi abuye ihlandla lesithathu njengosihlalo wesifundazwe, kodwa ke laba abasekela yena ke Lula Mangcuka ayithubi bakhala ngokuthi noma uMabuyane enenamba eziningi enamasebe amaningi amsekelayo ukuthi abuye for ihlandla lesithathu noma abuyele ihlandla lesithathu, kodwa inkinga ukuthi angenzeki ngokwenza izinto ngokungemthetho ngokulandela imigudu yayo iANC, okuyinto abakhala ngayo kakhulu ngoba mawubheka icala leANC ekade liseLimpopo kade kuyinto akade beya kuyona ngokuphuthuma enkantolo befuna ukumisa yona ingqungquthela yeANC eLimpopo. Akwazanga ke lokho ukuthi balithole beluwine lelo cala laba akade bekhala eLimpopo, kodwa mawubheka kwisifundazwe salana akukhalanga ngokuthi bafuna le ngqungquthela imiswe ngokusheshsha, kodwa bona bakhale ngemigudu engalandelwanga kahle ngokomthetho sekelo weqembu layo iANC. Sibonga kakhulu lo mbukeli ke bekuyintatheli indaba ze-SABC kanti ubomvuke kwethuleni kwendaba ezithinta ukubusa kwezwe usamkelwa kwamaseka asazi ke esifundazweni Eastern Cape lapha kuGompo ukuthi iyozala Nkomoni ngabe iduna noma insikazi. Kusenjalo iANC esifundazweni eLimpopo isamkelile isinqumo senkantolo ephakeme yasePolokwane odabeni lwesicelo besifakiwe sokuthi kumiswe ingqungquthela yalo leliqembu esifundazweni. Inkantolo isichithile lesicelo esiphuthumayo yabalula ukuthi akukho okukhombisa ukuthi siyaphuthuma. Obambe njengejaji unquma ukuthi uPaso Mabasa ofake isicelo wehlulekile ukulandela imigudu efanele eqenjini ukuba kulungiswe ukungaboni ngasolinye. Isinqumo sivune ukuba iqhubeke ingqungquthela. Obambe njengejaji wabesethi zonke inhlangothi izokhokhela indleko zenkantolo. This court came to the conclusion that there is no case made out by the applicant on agency in terms of Rule 612. The application is struck off for the lack of agency. iANC isithokozela isinqumo senkantolo yabisithi ivulelekile ukuba ingaxoxisana noMabasa. As the PEC of Limpopo, we are very much happy and delighted about the judgment, and we also want to appeal to our members that they also need to give their structure an opportunity to lead. La eshumi nomuvo weqembu eLimpopo ivulwe ngokusemthethweni iphini lesibili likaNobhala Jikelele kuANC. Much as the ANC dropped to 40%, this over 70% that we got here in Limpopo has stabilized the ANC. It is for this reason that the ANC will always want to guard what is happening organizationally here in the province, because the ANC depends on the ANC of Limpopo. Kusenjalo igule inhlane iphezulu ANC eMpumalanga ziphinde zaqokwa. Imeya Sembombela uSibongile Magusha Mazibuko uqokwe njengomgcini mafa esifundazweni. Usihlalo uMandla Ndlovu iphini uSpeed Mashilo noBhala umuzi Chiwa kanye nephini lakhe uMpumi Mhlophe baphinde baqoka ngaphandle kokuba kuphikiswe ukuqokwa kwabo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi isigaba sohulumeni bezindawo sibhekene nenkinga kanti isona esibuthakathaka enhlakeni zikahulumeni. Umengameli bekhuluma emhlanganweni nobuholi bukahulumeni wesifundazwe iFree State lapho behambisana khona nongqongqoshe kanye namaphini abo. Umengameli Ramaphosa uthi omasipala abaningi bakhinya bezwa ukungaphathwa kahle kwezemali kanye nenkohlakalo edlangile kubo. Uthe kunesidingo esikhulu sokuthi kuvuselele ukusebenza kahle komasipala ukuze kwelekelele uhlelo lokuheha abatshali imali. The number of municipalities across the country that are now under administration is growing, including 7 here in the Free State. Underfunding, lack of capacity, high debt levels, struggling revenue collection or generation models are just some of the challenges. Uqaqule nokuthi isifundazwe iFree State sisemgudwini ongcono wokuba ngesinye sezifundazwe ezimgogodla ukusimama komnotho wezwe. It is strategically located, making it the natural logistics and distribution hub linking major economic centers in our country. The province has extensive agricultural capacity, contributes significantly to our nation's food security, and has a growing agro-processing sector. Undunankulu waseFree State utshele umengameli ngeinselele ezibhekene nesifundazwe azichaze njengezidinga ukungenelela okubonakalayo.
Our focus is on building a competitive, future-oriented provincial economy that delivers real opportunities to our people. At the same time, we recognize that economic reform must be accompanied by decisive action to address persistent social challenges. uMengameli Ramaphosa uncome kakhulu uhlelo lukahulumeni walesifundazwe kwezolimo oluhambisana nokwesekwa kwabalimi abasebancane. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli uthi ukhathazekile mayelana nokungabibikho kwencazelo ecacile ngodaba lokuvuselelwa kwenkontileka yomkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Inkontileka kaMkhwanazi izophela ngoLwesibili. I'm quite positive that the contract is being renewed. The reason being the consultation we had in December with a National Commissioner and the recent engagements we had in Cape Town, wherein we were all in agreement that is the right thing to do to renew the contract of the Provincial Commissioner. However, one has raised a concern that if that is not put into finality, if there is no formal endorsement of the intentions, it remains an issue which brings us uncertainty, especially for people of the province of KwaZulu-Natal. Sashiqwe itolo kanti siyabuya nezinye indaba ungayindawo. Asikubingelela sikwamukele mbukelo ngosana kungena sikhumbuze ukuthi lezi ndaba zatholakala ku YouTube na ku SABC Plus nokumele kwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. U-Advocate Thembeka Ngcoka Ijobo omele umqondisi we-NPA South Gauteng u-Advocate Andrew Chauke usamisiwe ubehloma ngemibuzo uChauke njengoba bekusuku lwesibili ethola ubufakazi esigcawini sejaji uBess Ngabinde esiphenya ngobuqotho bakhe. U-Advocate Andrew Chauke utshele isigcawu sejaji uBess Ngabinde esiphenya ngobuqotho bakhe ukuthi umbiko weyiphini lomqondisi we-NPA Advocate Rodney de Kock uBato ayithembele kuwo nawo awunamaphutha kanti lokho kwaba nomthelelo esinqumeni sakhe sokhoxisa amacala inkohlakalo ayibhekene nabasolwa. Advocate Batoyi says she relied on this report to come to the conclusion that there was no evidence. But the report doesn't say there was no evidence. It simply says that it was insufficient. Remember, at the time when this report was written, they are making reference to pleadings. Those that I take it they refer to the review proceedings, which was withdrawn. Kube nokungaboni ngasolinye ngesikhathi Advocate Ngcoka Ithobe esola ithimba elihola ubufakazi ngokugodla idokodo elihlobene nokubulawa kwalo wayinhloko yophiko lwaluphenya ngodlame embonini amatekisi uZethembe Chonco ngo-2008. Any stage if that came up, I would have disclosed my source. It's not a secret. And I've also asked the person from whom I got them to make the docket available. Lesicaba sizwe nokuthi isitatimende sokuqaliswa kophenyo ngobuqotho buka Advocate Chauke azizange sithunyelwe kuMengameli Cyril Ramaphosa kanye nowayengungqongqoshe zobulungiswa uRonald Lamola. Izakhiwo zemnyango kahulumeni ezimbalwa eGolisa lebumnyameni ngemva kokuthi umasipala unqamule ugesi ngenxa yezikweleti engakhokhiwe. Lemnyango kahulumeni ikweleta lomkhandlu udolobha 1.4 billion wamarandi. Izikhulu zedolobha laseGoli zithwale kanzima ngesikhathi zitheleka zizonqamula ugesi ezakhiweni zomnyango ezokubusa ngokubambisana owezempilo kanye nenkantolo ephakeme yaseGoli. Umkhandlu usekaningi uxoxisana naleminyango ngalezi zikweletu esesikhule safinyelela ku 1.4 billion wamarandi. Uthi ke lokhu kuholele ekutheni kube nezinyathelo ezinqala ezithathwayo. And the Premier also gave an instruction in that meeting that all departments must honor their debt and pay the municipality. So that's where we are now. We are cutting them off. We've engaged
with them, nothing is coming out, so we're now left with one option, to cut them off, to push them therefore to pay. So that's what we are doing today. Umkhandlu Dolobha uthi uma sekuya ngasezikweletini zogesi namanzi iminyango kahulumeni kanye namabhizinisi izothola impatho efanayo nezakhamizi zakuleli. Our appeal really is all our customers, whether you are a government institution or a business and residential customers, we are coming on a massive drive to ensure that we reduce the amount of debt owed to the city of Johannesburg. We will be coming and switching off power. If you have an issue, raise your issue with us and we will resolve those issues. Kusazobonakala ukuthi le minyango evakashelwe namhlanje izothatha ziphi izinyathelo ukulungisa lesi simo. Seliphinde lahlehliselwa umhlazisho umnanhlanu kunhlaba icala lomculi welikompo lehlohonolo Chauke odumenyele kaShepe Mabona ubhekene namacala okuzama ukubulala ukuba nesibhamu esingekho emthethweni nokushaya ngenhloso yokulimaza. Sekuphele izinyanga ezine aboshwa uShebe Mabhena kanti icala lakhe selizoqulwa enkantolo yesifunda ePolokwane. uMabhena ubhekene namacala amane okufaka phakathi lokuzama ukubulala ukushaya ngenhloso yokulimaza kanye namanye. Lamacala afaka phakathi ezinye izigameko zaphambilini ngonyaka odlule. We sought to arrange a date for the purposes of bail proceedings on New Fact, but we could not reach him. So what we've agreed on is that we may transfer the matter to the regional court. uMabhena ugcinwe esitokisini emva kokuchithwa kwesicelo sebheyili sakhe ngoZibandlela wanyakenye. The matter was remanded to today for a regional court date. I'm informed that a regional court date has been secured. That is the 15th of May 2026. Kunembono ehlukene phakathi kwe-NPA kanye nabalandeli bakaMabhena njengoba icala liphinde lahlehliswa. Lihlona loMabhena has appeared here in Polokwane Magistrate Court. The matter has been transferred to Polokwane Regional Court, and then he came today with the new attorney, Mr. Michael Kuman. I'm very sad because each and every day they're busy postponing the court. As a Topless family, we are very sad. Severally, he went to court and tried to apply for a bail, but he was denied. Ummeli kaMabhena uthi umsolwa uhlele ukufaka esinye isicelo sebheyili uma libuyele enkantolo ngokuzayo icala. I-Walter Sisulu University esifundazweni Eastern Cape seyithula indlela entsha ezobukeka iphinde yaziwe ngayo. Lo mcimbi wokwethula igama elisha lenyuvesi sokuyi University Walter Sisulu buhanjelwe izicukuthwana nezifundiswa eMthatha khona eEastern Cape. Kwi-University iWalter Sisulu kuphawula isiqalo esitsha sale university. Ithemba lisekubeni oluhlaziyo luza kuveza obona buhle nenkangeleko kwanegugu lale university kukwafunwa nokunika imbeko imbali yayo logama kusingiswe kwingomso layo. Siredi ke ngoku ukunyuka njenge Walter Sisulu University Walter Sisulu as Sisulu University now siredi ukuba siyibone ngenye indlela yonke indlela esenza ngayo izinto indlela esi communicate ngayo ne partners zethu indlela esi qhagamshelana ngayo ne community zethu. Uphawu olutsha lwale university lubonakalisa iimpondo zenkomo kwaye lunemibala yomhlaba nembola. Umhlaba lo siwusebenzisayo for ukwenza ubuhle abantu bebehomba ngawo abantu bakuthi bazichokoze ngawo ubonakalisa imvelaphi yethu. Then uphinde uze kwimpondo indlela le ime ngayo singabantu bemfuyo singabantu benkomo nasezimbalini eyona source of income yabantu abamnyama nabantu bakuthi. Ukanti kubekho nomboniso wempahla yale university eza kusetyenziswa ekwenzeni ingeniso kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Abashayeli beimoto kulindeleke ukuthi bathutheleke emagaraji okethu petrol einsukwini ezizayo njengoba kulindeleke ukuthi inyuke intengo yawo ngenyanga ezayo. The way things are going at the moment, the current Middle East wars and so forth, I suppose we don't have a choice. I'm just hoping and praying that South Africa's got enough reserves. Everything is going up except our salaries.
So, I mean, how are households supposed to live if there's a pensioner in the house with one income earner or just a pensioner? It's not looking good. Most of us are going to have to fill up before it goes up. But the feeling that we're getting is a lot of the petrol stations are telling us they don't have petrol. So I normally fill up in the Northcliffe area. I'm not prepared. I don't feel well, but I'm spending less on my petrol. But to other people, it's going to be a lot for them, especially food is going to go up. Everything is going to go up because of the petrol. Yes, affect kakhulu, especially those people who are using taxis. It takes the prices are going up. It's going to affect us a lot, a lot. Sisathi qoyitolo uma besibuya sizobe sikuphathele umhlahlo wesimo sezulu. Buke lisibeka lapha bese kuphathele zona namuhla kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolimi lwesiXhosa usale kahle.